lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze kusihlwa nje. There is streams and even mud. That's where our members got slipped. One slipped, the other one tried to rescue him. Kushone amasosha amabili angamalungu ombutho wezokuvikela kuleli ngesikhathi ekhalakathele emgodini wemayini engasasebenzi eRuderport eNtshonalanga Randi namhlanje. For now, we only have one suspect that we arrested earlier on, and we didn't find the second suspect. Useboshiwe Witness K noyiphoyisa elethula ubufakazi kusithangami sekhomishana kaMadlanga kanti-ke ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela namhlanje ntambama. The friendship between our two countries was forged not by convenience, but through struggle, sacrifice, and solidarity. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi izwekazi ye-Afrika linekusasa eliqhakazile kwezomnotho njengoba amazwe omhlaba egaqela ingcebo yamagugu ase-Afrika kanti bekhuluma ngesikhathi eqinisa ubudlelwane nezwe elingumakhelwane iNamibia embuthaneni okubanjelwe endlini zombuso ePitoli. We want to go all the way. We want to qualify for the World Cup. Kanoma sibheke kwezemidlalo umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis umemezeleke iqembu elizogijima kumqhudelwano weAFCON eMorocco uthi bafuna ukwenza ezibukwayo kanti bafuna ke nokuqinisekisa ukuthi bayawungenela nomqhudelwano wendebe yomhlaba. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa igama lami nginguDaud Phungula kanti uzakwethu ositolekela ngolimi lwezimpawu uFortune Madlala mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili kusihlwa nje. Kushone amasosha amabili angamalungu ombutho wezokuvikela kuleli ngesikhathi ekhalakathele emgodini wemayini engasasebenzi eRuderport eNtshonalanga Randi namhlanje. Amasosha kabe eqhubeka kumkhankaso ke noma kabe eqhuba umkhankaso wokulisana nobugebengu bokubamba balabo abamba ngokungemthetho emayini ngesikhathi ehlelwa ke yilomshophi. Ngokusho bezimo esiphuthumayo bebehola uhlelo lokukhishwa kwesidumbu ezimbili zamasosha akhalakathele emgodini wemayini athi lesigameko senzeke ngesithuba zehora lesithupha ekseni. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa eGauteng lithi amasosha avelelwe ngumshophi abelandelela labo abamba ngokungemthetho emayini. We are not trained to be in illegal mining environment underground. And there is water inside, there is streams and even mud. That's where our members got slipped. One slipped, the other one tried to rescue him, and unfortunately it was in the mud. And we then had to get the rescue teams. Ukekane uthi kuboshwe abamba ngokungemthetho abangamashumi amabili kanti abayishumi nesishagalolunye bangabokufika. On arrival, of course, arrests were made. And when we had to go in to rescue our members, we managed to get those that are in close proximity. Up to now, we only arrested 20. 9 of them are Mozambicans, 6 are Zimbabweans, 3 are Malawians, 1 it's a Lesotho national, and 1 it's a South African national. They are all arrested for illegal mining, and 19 of them, those which we arrested, are arrested for being illegal in the country. Ukekana uthi ababoshiwe bazobhekana namacala ukuba kuleli ngokungemthetho kanye nokumba emayini ngokungemthetho. Useboshiwe Witness K noyiphoyisa elethula ubufakazi kusithangami sekhomishana kaMadlanga. Witness K ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela namhlanje ntambama eboshelwa icala elihlobene nokwebiwa kohlobo lwamatshe ayigugu abiza ngaphezulu kwezigidi eziyi-18 zamarandi. Witness K uke wethula ubufakazi bakhe ngasese phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga ngenxa yezizathu zokuphepha. Wageqa amagula evuma ukuthi wayingxenye yokushaqwa kohlobo lwamatshe ayigugu ezigidi eziyi-14 zamarandi ebiwa emzini oseGoli ngo-2023.
Walandisa ikhomishana ngokuthi loyo ayenobudlelwane naye bezothando oyisikhulu samaphoyisa esamisiwe kuRuleni uJulius Mkhwanazi uyena owahlela leli tulo lokuthathwa kohlobo lwamatshe ayigugu esebenzisa igama nezinsiza zomsebenzi wamaphoyisa. Amaphoyisa athi Witness K usengowesithathu kubamangalelwa abahlanu ababoshiwe kuleli cala. Initially, we had 5 warrants of arrest that we had to effect, and I think a week ago we only effected 3 warrants because we had to sort out the paperwork for the remaining 2. So today we are effecting the 2 warrants of arrest, and that is why we have the 1 suspect with us, and we're still looking or pursuing the 2nd suspect. All of them, like I've indicated previously, they raided a house in Killarney, Johannesburg without a warrant, and one of the suspects also impersonated himself as a police officer. Athi asathungatha omunye umsolwa kuleli cala. No, we didn't find him inside, so we'll have to go and look at other addresses. But for now, we only have 1 suspect that we arrested earlier on, and we didn't find the 2nd suspect. Kulindeleke ukuthi avele kafushane enkantolo maduze. Kuhlehliselo lesihlanu olizayo ukulalelwa kwesicelo sikasomabhizinisi waseNorthwest uSuleiman Karim sokuthi kuhlehliswe ukwethula kwakhe ubufakazi kukhomishana kaMadlanga. Kusenjalo inhloko ye-IDECO Advocate Andrea Johnson sebuyele emsebenzini ogcineke engafika ngaphambi kwekhomishana ngemva kokubikwa kokuthi kudingeka ukuba aphuthunyiswe esibhedlela. Uzozwakala esikhathini esingangesonto ukuthi ngabe ivideo ye-CCTV okusola ukuthi iveza uSuleiman Karim edla isidlo sasemini kwenye indawo Western Cape izokhishelwa yini edlangalaleni. Karim ke wabalula ukuthi akaveli njengaphambi kwelekhomishana kaMadlanga ngoba engaphilile. Isicelo sakhe sokuthi kuhlehliswe ukulalelwa kobufakazi bakhe sizolalelwa ngolwesihlanu olizayo. Mr. Karim seeks in-camera protection because he alleges that it is not possible for the postponement application sensibly to be heard in a manner that would separate information, the disclosure of which would implicate Mr. Karim's fundamental rights to privacy and dignity, from any other information to be canvassed in the application. Kusenjalo, kuvele indaba ezithi Advocate Andrea Johnson we-IDEC usebuyelile emsebenzini njengoba ubeke waba ngumuntu osesibhedlela. As far as we are aware, she is no longer ill. There's no indication of that. And so I think you can expect that, and certainly, of course, the Commission needs to and wants to hear from her as soon as possible. Ikomishana ibihlalela ubufakazi ngodaba lokwebiwa komthamo wedakamizwa zohlobo lwecocaine ezagcina inyamalele office lamaHawks ePortshepstone. Njengoba bekulalela ubufakazi bephoyisa uMbongeleni Mpangase kusola ukuthi uKenneth Gavin Jacob wamaHawks KwaZulu-Natal waqoka uMpangase ukuba beyingxenye yophenyo ngoba wayengumuntu ozohambisana nokwakufanele kwenziwe. Would I be unfair to ask if he did not choose you because he thought you might be pliable to do whatever it was he wanted to do? Pliable or malleable or compliant? Isithangami sizoqhubeka ngomsombuluko. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi izwekazi eAfrika linekusasa eliqhakazile kwezomnotho njengoba amazwe omhlaba egaqala ingcebo yamagugu aseAfrika imikhiqizo yezolimo kanye nokunye okuyinsiza ezivula kamathuba amasha omnotho. Umengameli ubekhuluma ke ngesikhathi eqinisa ubudlelwane nezwe elingumakhelwane eNamibia embuthaneni obubanjelwe endlini zombuso ePitoli. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uvulele umhlangano ngokuqhakambisa ubudlelwane obuphakathi kwalamazwe womabili obakhelwe emlandweni womzabalazo ukuzidela kanye nobumbano. The friendship between our two countries was forged not by convenience but through struggle, sacrifice and solidarity. Together
Our people resisted colonialism and apartheid. You can choose your friends, but you cannot choose your neighbors. Namibia has never treated that statement as a resignation, but as an instruction to act and cooperate in the spirit of good neighborhood, deliberately and always. Umengameli uRamaphosa ugcizelele ukuthi amazwe yasezwenikazi eAfrika kufanele aqinisekise ukuthi ingcebo yawo ithuthukisa abantu base-Afrika. The days when our minerals leave our shores simply as rock and dust must steadily come to an end. Instead, we should increasingly process, refine, manufacture and innovate here in Southern Africa. Umengameli waseNamibia wedlulise amazwi okubonga mayelana nesamba semali esiyizigidi ezingamakhulu zamarandi esanikezwa elaseNamibia ukuze libhekane nodaba lwesomiso. Umvikeli womphakathi wa-Advocates Kholeka Gcaleka ukuthi omasipala base-Gauteng behlulekile ukuqinisekisa ukuthi imithetho yokuphepha kokudla yalandelwa ezitolo ezidayisela imiphakathi. Lokhu kuza ngemva kokuthi sekushoneke izingane eziningi ezweni ngenxa yokudla okusolakala ukuthi kunobuthi okuthengwe eziphaza zomphakathi. Umvikeli womphakathi u-Advocates Kholeka Gcaleka uThomasipala base-Gauteng behlulekile ukuqinisekisa ukuthi imithetho yokuphepha kokudla yalandelwa ezitolo ezidayisela umphakathi. Lokho nje basekushona izingane eziningi esifundazweni ezahlukene ngemva kokuthi zidle ukudla okuthengwe ezipaza ezithile. uGcaleka ethula umbiko ukuthi isifundazwe eGauteng sinabahloli bezempilo abagunyaziwe abangamaphesenti angama-30 kuphela ekuruleni izitolo ezinamalayisensi asemthethweni esisebenza ngokungemthetho zingamaphesenti amahlanu kuphela. The metros within the province are actually below 25% of capacity levels. The city of the Ekurhuleni Metropolitan Municipality and the cities of Tshwane Metropolitan Municipality are at 23% and 21% respectively. Umbiko uveza nokuthi kunezitolo zomphakathi ezingaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi ezisebenza emadolobheni amathathu ase-Gauteng kanti kulezo ezingaphezulu kwezinkulungwane eziyikhombisa ziphethwe ngabantu bokufika. Accordingly, I intend to find that the conduct of the functionaries of the municipalities within the Gauteng province have failed to implement adequate control mechanisms to ensure effective enforcement of prescripts, regulating compliance with food safety and hygiene standards by the informal business sector. Mayelana nesigameko saseNaledi eSoweto lapho kwashona khona izingane ezinhlanu okusolwa ukuthi zadla ukudla okungalungile, uGcaleka uthi kwabanzima ukuthi abahloli bezempilo bathole ubufakazi obuphelele ngamasampula ngemumva kokuthi umphakathi ungene watapa izimpahla kulesi sitolo. Mbukele sathi qhu ezitolo kanti siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uqagula ukuthi umkhakha wezezimboni kusemqoka ukuthi ube noguquko olufanele lwesimanje ukuze welekelele ngokubonakalayo ukufukula komnotho. Ubekhuluma ke engqungqutheleni yokugcobelelana ngamasu kanye nolwazi ngokuthuthukiswa kwezezimboni ebiqhubeka eThekwini. Iningizimu Afrika inezindawo ezikhethelekile eziyizinda zomnotho ezingu-13 ezifundazweni ezingu-8. Uhulumeni uthi lezi zindawo zidonsele utshalo mali engango-32 billion wamarandi eminyakeni engu-8 edlule futhi zadala imisebenzi engu-30,000. Uhulumeni uthi intuthuko yaseBhalitho kanye nomzila osenyakatho weTheku ibonisa umthelela wezomnotho lezi ndawo ezingaba nawo uma zisekelwe ingqalasizinda esesimweni. Rest assured, we have not treated these findings as criticisms to be managed.
Rather, we have built them into the revised SEZ implementation model, which sits inside our new spatial industrial development strategy. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthi izinguquko ziyingxenye yesu likahulumeni lokwakha izimboni elihloswe ukudala ukukhula komnotho. Planning for the next generation. In this regard, Cabinet has endorsed a 20-year SEZ development framework with formal evaluations that will take place every 5 years. Izithunywa zezinkampani ezizimele zithi uhulumeni kumele anciphise imithetho eqinile futhi enze lula izinqubo zomthetho uma izindawo ezikhethelekile zomnotho zizoheha abatshali zimali futhi zidale imisebenzi. Ingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umholi we-Democratic Alliance uJordan Hill-Lewis uchaze isimo sengqalasizinda yaseGoli njengesingekho ezingeni elifanele idolobha elithathwa njengensika yokukhula komnotho wezwe. Idolobha iGoli lithwele kanzima ngokwezemali. Leli dolobha ke libhekene kakhulu nokucekelwa phansi kwengqalasizinda kanti nezakhamuzi khathazekile ngalokhu. Umholi we-DA uJordan Hill-Lewis uthi konke lokhu kusekuzoba umlando. What we've seen here today is caused by years of neglect, failure to prioritize investment in basic infrastructure, and failure to spend money properly. And the consequences are plain for all to see, and not just in the smell and the huge river of sewage that we saw, but also the consequences for jobs. Hill-Lewis ophinde abe imeya seKapa uthi useke wabhekana nalenselele yodaba lwengqalasizinda kodwa uthi akufani nalokhu okugubezele iGoli. The truly remarkable and disgraceful and unacceptable thing is that there is no plan to maintain it, to fix it, to upgrade it, not for months or even a year, but for years and years. Okaqeliso obumeya kulomkhandlu uHelen Zille ucela ukukhulu ukuzethemba ngokuthi angalwenza uguquko uma bezokwazi ukuthatha amandla ngemva kokhetho lohulumeni bezindawo ngolwezimi. Ungqongqoshe wezenhlalakahle uDinapule uthi uhulumeni uzosebenza ukuthuthukisa impilo yabantu baseDagga-Kraal eMpumalanga ngokuletha izinsiza zokuba eduze. Ungqongqoshe kubethula uhlelo lweyingxenye yomkhankaso kahulumeni wokuletha izinsiza emphakathini ngesikhathi semigubho yosuku lokuzalwa kukaNelson Mandela. We have NPOs, we bring in the department with all its programs. We bring in the National Development Agency, we bring in SASA. All of them, we bring them here so that they can come and train them, you know, on different skills. Abantu basemakhaya kakhulukazi babhekane nenkinga ngoba uhulumeni alethe umsebenzi ebantwini ngoba sina iCrop namhlanje la eDagga-Kraal. Abakhona abantu basemaplazini ukuthi bathola ukusizakala, bathola ama transport azobaletha endaweni la kufanele basizakale khona. Le kuthiwa ama special integration areas ikakhulukazi. Uma sibheka kwezemidlalo umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis umemezele iqembu elizogijima emqhudelwaneni weWAFCON eMorocco kulonyaka. uEllis uthi bafuna ukwenza ezibukwayo kulomqhudelwano kanti futhi bafuna nokuqinisekisa ukuthi bawongenela umqhudelwano wendebe yomhlaba. Uyaqala umbango wesicoco seWomen Africa Cup of Nations evikini lelitako eMorocco. iBanyana Banyana leyaphakamisa isicoco salomcuzelwano nga-2022 itimisele ngekuthi iphinze isiphakamise njengoba yehlulekile eminyakeni lemibili leyengcile. Umqeqeshi Desiree Ellis ujabulile ngalabadlali labangu-26 laya nabo kulomcuzelwano. These players can step up, you know, and also be good in training, but not just good in training because in all likelihood all 26 will never play in a tournament. So we need players that, you know, are there, you know, that for a lack of a better word become a cheerleader. Emaphutha anga 2024 uyawati. 2024 we tried to get that mix right, didn't have enough time really. Now we looked at this and said we know we need to get that mix right. Leli qembu linebadlali abancane nalesebangumkantshubovu. To
2022, we took a very young Majia who just turned 18. Now we're taking a very young Zoe who's just turned 18, a couple of days ago. But we also have a good mix, not just of youth, but youth that have, already played for the national team. Ibanyana Banyana itawufulathela la kuleli kusasa ilibhekise eMorocco. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu. Leti tindzaba te-SABC eSandton. Bukela ke siphinde futhi sihlabe ikhefu uma sibuya sizobeke sesikuphathela umhlahlo wesimo sezulu noTime Ntshiza. Nginibengele babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibhethi sime kanjalo mboze ngamafoke nje izulu kakhulukazi eBromobek sekhona ke nje entshonalanga Kapa kuye njalo nje enyakatho Kapa ke balithanda ukuthi nje liphengeke nje izulu kakhulukazi eBromobek sekhona ke nje sifundazweni eGauteng kanti kusasa soyiqaphekela yankungu ke ekhasa phansi khona ke nje kwelikamthaniya kuye njalo nje sifundazweni eEastern Cape samboze ngamafoke nje izulu khona ke nje eMobek sekhona ke nje eKapa Lodumo kanti ke amazinga okushisa kusasa kakhulukazi eBromobek sekhona ke nje Goli Soweto Ndonga ziyaduma lakuza ngempela ukuthi ngubonga ke namhlanje ebusuku ngawo nje u5 kanti etsana ukuthi nje liphole yokusasa emini ngawo nje u22 kuye njalo nje ePretoria singalindela nje u24 kanti Mobek sekhona ke nje sifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ame kanje Mobek sekhona ke nje Giyani liyashisa ngo30 shisa njalo nakhona ke nje Musina singalindela nje u30 Mobek sekhona ke nje sifundazweni iMpumalanga amazinga okushisa ame kanje liyashisa eMbombela ngawo nje u28 kanti etsana ukuthi nje liphela ke eMelo singalindela nje u23 Mobek sekhona ke nje sifundazweni KwaZulu Natal eThekwini Clermont kwaMashu eMlazi ngasho nje silifudumele ngo24 lishise njalo ke nje Mgungundlovu ngawo nje u26 Mobek sekhona ke Olunde Deni Deltolo Mobek sekoshowe liyashisa ngawo u27 Mobek sekhona ke nje sifundazweni eEastern Cape amazinga okushisa ame kanje ngasho nje sifudumele eMthatha ngawo nje u25 kanti ke lithanda ukuthi nje libandeke eGqeberha singawulindela nje u19 Mobek sekhona ke nje sifundazweni Western Cape amazinga okushisa ame kanje liyabanda eKapa Lodumo ngo16 kuye njalo nje George lisabanda ngo19 Mobek sekhona ke nje sifundazweni iNorthern Cape amazinga okushisa ame kanje eKimberley ngasho nje silifudumele ngo25 kanti ke Calvin athanda ukuthi nje liphola ke ngawo u22 kanti ke ebusuku liyabanda ngo6 Mobek sekhona ke nje sifundazweni Free State amazinga okushisa ame kanje liyabanda ke Bethlehem ngo19 kanti ke Bloemfontein athanda ukuthi nje liphole ngawo u22 liyabanda ke ebusuku singawulindela nje u1 Mobek sekhona ke nje sifundazweni iNorthwest amazinga okushisa ame kanje ngasho nje siliyashisa eRustenburg ngo26 kanti ke Mahikeng singawulindela nje u25 nisibeka lapho ke simo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngento ngamadlamini olangelihle ngoba libalele ngithe konke kufeziwe. Sibonge kakhulu Mantshisa sizibeka lana ke bese kuphathele zona kusihlwa kusasa abazobe khona ozakwethu nezindaba ngolimi lesiXhosa okwamanje mbukeli usali kahle.